Sanibonani babukeli ababukele. Onibingelelayo ngomphusho inkani insizwa kaKhumalo siyabonga. Lana bafowethu ngihleli nechunelile. Engasho ukuthi cha inkosi uMaskandi eMpumalanga la. Ngihle nje naye ubuya le eMaritzburg madoda kwaZulu Natal beyongamela ama-awards. Manje ngathi ngumnandi ngeke ngimuzwe ngoba hayi mani. Ngeke athi inkosi yaseMpumalanga uMaskandi angahlali nami phela kubalekile endlwele yakithi. Wemfo wamacingwane akusichazele ukuthi ngabe nje ichunelile libuyaphi la kuphi ulicale nini leqembu. No, ngizothanda ukubingelela kuqala ngibingelele abathandi bechunelihle kanye nabasupportayo futhi kanye nabalifisa lokuhle. Lo libingelela nje ubongani ngokamchunu khona lapha eMpumalanga khona lapha eDriefontein kodwa ngokuhlala ke lapha esuka khona usuka eKZN empangeni endaweni yaseBuchanan. Lapha nje ubekwe ukuthi ugogo wakhe wathola umsebenzi khona la. Wasuyandlula emhlabeni ugogo ukuthi ngase ngizohlala ke kule ndlu leyo ugogo ohlala kuyo. Ngase ke ngicabanga ke nami imicabango nami ngifikelwa izinto ezingifikelayo ngikhona la eMpumalanga kuyo le ndlu ngihlala khona. Ngaze ngakhona ukuthi ngenze lo cwecwe elikhona namhlanje olwechunelile. Hayi mfowethu cha udlakhulu. Ngabe lecocwe le mfowethu ulenze nini? Hayi CD lena ke esikhuluma ngayo namhlanje ichunelihle iphume 2017 ngoOctober. Ngiphusha yona nje ke ngabe namanje ngogudi iphumile futhi enye but even nje ukuthi le isaphusha ukuthi izifike nakulaba engakafiki kubo ukuthi baze bayazi. Kwazi sephethe ichunelihle alikhiqizi njengenkukhu. Hawu bafowethu. Cha sezwa ngempela gqibe njengenkukhu noqhaza uthini yathi ayisoza lapho sofika izeso. Manje umfo wami uChunu awusitshele kahle. Ngothola univukane uchaza uthini kahle. Awusichazele. No, mangithi angilona ivukane ngichaza into ekanje ukuthi kukhona osesikhathi omunye umuntu athi mayiqala ukucula ayibone vele cha mina ngivukane ngiyadeserve futhi ukuthi ngibe lezi ngenkulu ngiyadeserve ngiright. So manje ichunelihle lithe maqala ukucula labona ukuthi akulona ivukane because izinto eselinazo noma izinto elazenza la lingakhombisi lokuthi umuntu uyaqala Siphiwe ukucula kakhulu impela ngoba yebhudi lengoma ezilapho besidinga ngendlela ezimnandi ngakhona hayi. Nephimbo nje indlela okuculwe ngakhona abantu impela yibona abanginika nomdlandlo washo ubona ukuthi hayi awulona ivukane mfana oba uculile awuhlebanga. Kwazi sephethe khona nalabanye labahlebayo. Oh hayi cha mfowethu azisizwa kahle ngempela mfowethu. Manje mfowethu azi nevideo la manje seyithola phaka YouTube ndoda ukhuluma ngamaqhawe ahambayo asuke emakhaya ayohlala komagoli nje bese azenza inkunzi futhi ngabe uchaza ukuthini futhi awuchazele nje siyakubona mfowethu ngathi yagiya lapha mfowethu macingweni awuchaze mfowethu manje. No, lapho indaba yalapho ibalekile le ndaba futhi ngiyayibona ukuthi ithanda ukuba serious ngoba kunensizwa kahle anguveze lokho khona la Driefontein. Kodwa ke angazi angaqinisa ukuthi ihlale eGoli ngoba mhlawumbe kunokwenzeka ukuthi lapha eForcrest. Kodwa nje izwi malifika ukuthi uyiseGoli lento Mfowethu ikhohlisa abantu. Mhlawumbe ikhohlisa abantu ukuthi ihlale eGoli ngoba umuntu ohlala eGoli oculayo useGoli sonke siyazi ukuthi izenzo zakhe zibanjani nokuphumelela kwakhe futhi kuyashesha kakhulu vele uma useGoli. Kodwa le ndoda ngendlela nje yenza ngakhona ayangiboni impela ukuthi mina iseGoli kodwa ke angikho lapho engikhona engikho yiloko ukuthi cha ngifuna ukutshena abantu ukuthi ukucula komuntu akukho eGoli. Ukucula komuntu kulapha emphimbeni wakhe kuse voice ukuthi nje avule umlomo ahlabelele acule nje asebenzise iphimbo kahle ezokwazi ukuthi ethandwe ngabantu ezoba nabalandeli abaningi njengechunelihle nje kwazi sephethe eDriefontein ilona ethandwa kakhulu impela. Yebo abancane kunalo daba la mfowethu olishisayo ngeke ngalilanda lapha yena ku YouTube abantu balikhuluma lapha. Le daba lokuthi abantu abakwazi ukushaya iginqi bese bathi bayacula ngapha mfowethu. Uvo lwakho lapho mfowethu kunjani? Ngapha kunalabantu abakwazi ukucula abangakwazi ukushaya iginqi. Bese kuba nalabo abakwazi ukushaya iginqi abangakwazi ukucula mfowethu. Uthini ngaloko nje mfowethu? Ngathinteka kakhulu bhuti wami lapho ngathinteka kakhulu unxaniswa ngibona omunye wabanye abafowethu ozakwethu phela la. Beshaya isiginqi. Jutho ebashayela nabanye uMaskandi. Ngayizwa ubuhlungu kakhulu mase ngizomva ngalokho ngizothi eyibiza ngenkosi yoMaskandi. Ngathinteka kakhulu ngoba mangithi ngiyamuzwa akahlabeleli. Cishe nje lapha kule album yakhe kunengoma ezilabo 4 nje
zila ko-4 nje zingama-backing kuphela. Hawu. So i-leading ayikho. So lo muntu ungabona akaphiwa hlahle lokucula, uphiwe lokushaya lento le. Umuntu wentabo lo ngishaya isiginci cha nashaya impela isiginci. Kodwa manje into yangizosubuhlungu ukuthi besithi uyibiza ngenkosi yomaskandi. Mase ngiyamangala ukuthi angidlulisela abantu kubatshena ukuthi inkosi yomaskandi umuntu owazalwa ephiwe noma umuntu owazalwa efumbethe something njengephilo lokuphuma nje nomuntu yabona umuntu emayizalwa nje vele uzalwa akhala umntwana uyakhala okuyiphimbo lokusebenzisa iphimbo ukuthi cha uzalwa akhala kuyiyona into azoyisebenzisa noma secula iphimbo manje ke akekho umuntu ozalwa ophethe isiginci so akekho umuntu ongayibiza ngenkosi yomaskandi ukuthi ushaya isiginci nali ichune elihle nje likhona nje liyahlabelela abantu bathanda ukuthi liyahlabelela ingoma zalo bayazizwa liqhwetshwa ibhithi ichune elihle akusoze futhi lokho kwenzeka impela lokho ngiyakusho impela kuthangeke hayi ngichangiswa kakhulu manje mfowethu kunovo lakho manje sokulozo la mfowethu nalabantu abenza umaskandi ngathi imfashini abangasanaki ingoma nje banaka imfashini mfowethu kuthini ngalabo bantu ngoba yi basebaningi kakhulu sesiphelile yibo phela manje cha lapho futhi njengaphendula kukho angeke ngande kakhulu ukulahleka nje hawu madam yabo nokuswela ulwazi ukuthi lento osuku yenza iyini akusimfashini umaskandi nje ngoba ngiqeda kuchaza ukuthi la kuyacula ingoma lapho ukuthi ushaya ingoma unikeza abantu umlayezo uthile baphenduka abantu endaweni ugqoko kwakho ugqoka nje sekuyinto yale eceleni nje ongeke uzuyifake futhi la and futhi manje okunye ufuna ukucabange futhi ukuthi mangabe ucula sizokuthengela lama CD ngobe lapha nje so wathengela ama CD sisupport wena chune elihle ngibe kusengechune elihle vele mase lizolanda le fashion ichune elihle manje liqhoke le mali yalabantu laba ebasupporta ukuthi beyiphambili abantu lonto ngibaphathe kahle ngoba bafuna ichune elihle mabe supporta bese lenza umsebenzi omuhle okujabulisa abantu hayi impahla ngoba yabona nje mase ngizolanda impahla ngale mali engisiza ngathi uthi angeke ngikhona ukuthi eMpumalanga noma eDriefontein abantu ngibajabulise cha ngizwa kahle ngempela mfowethu manje mfowethu sizowathi kunomcimbi la wobukhosi ngapha ngakini mfowethu hey siyazi ukuthi insimbi ayizihlome ngempela nalapho ochosha ngefashion bakhona nalapho egenqi bakhona mfowethu ngabe lithini ichune elihle ngalomcimbi liyobe likhona noma hamba ufuna ukubiza abantu bazi ukuthi hayi abafike ichune belikhona no cha lapho ngizothanda kakhulu ukukhuluma nje ukuthi abantu mabafike ebukhosini abafike abantu ebukhosini siyosingatha ubukhosi bakithi kanyende siyobusingatha kuyagcwala impela lapha ebukhosini abantu lobuciko balapha bayathanda kakhulu nami nje ngicune elihle ngiyaqinisa impela ukuthi mabafike engingakwazi ke noma engizokuveza ukuthi ichune elihle lobe likhona yini alapho angeke ngiveze kakhulu lokho kodwa nje abafowethu ngithi bonke abaphelele lapha beyosingatha inkosi yethu yangakithi izokwazi phela ukuthi benamandla izokwazi ukusupporta futhi cha sizwa kahle imfoma macingwane sibonga kakhulu mfowethu ukuhlala nawe sisho ukuthi hayi indlela enhle ngomfowethu lokho bafowethu kuyatholakala ezitolo uyi-50 rand elechunu nje bafowethu ithangilona evukana masunalo ngicela nje udlaleni ingoma lapha ethi talent awu bafowethu hayi uyabiza le ndoda yawu kodwa cha mfowethu na njengoba nilibona lapha emakhaya yilo leli kunjalo Aliyaziwa latholakala na-online bafowethu olifunayo nom-DVD khona kawu bafowethu ayichuna ulisebenzile hayi kabi lisebenzile ichuna bafowethu ne-DVD iphelele njalo ingoma lezi impela kunjalo olifunayo nje bafowethu angabambeyana inamba 071 477 4294 yawu baphenye imvoma macingwane 0822 643 501 and mfowethu uthanda ichuni bafowethu kune-page lapha ku-Facebook uvele ukuchofoze nje lapha ku-Facebook ukuthi ichuni elihle fans page ngicela ukuphindela ichuni elihle fans page uthi nje lichofa ukuthi like sinawe siyabonga kakhulu emakhaya nihlabelele nele hlabelele